Phika ulala ngomhlani osolakala ngokushusha ivideo eyatrendayo. Bukele emakhaya ngubingelele phongamukele kwesimanzonzo lapho thola khona inda zamaskandi. Umsola osolakala ngokushusha ivideo yasabale inkundla zokuxhumana uyaphika ngempela ulala ngomhlani. Yasho ngempela ukuthi uyasukela yena akayazi yena yonke lento le akaqambela uthi futhi yena uhlala la KwaZulu-Natal ka le video yashuthwa le ngaphandle kweProvince. Manje uyaphika ngempela uthi akuyena loyana akamazi nalo muntu futhi washuthiwe. Uthi kodwa kumthusile sebona inkundla zokuxhumana sefaka isithombe sakhe sokuthi uye owashutha le video. Uthi lokho kubeka impilo yakhe engcupheni. Mbone emakhaya ke ngaphandle ukuthi ngosha isikhathi nathi video yakhe ezichazele yena lomnumzana asho ngempela ukuthi uyasukela ngempela akayazi yena akazange futhi ayishuthe le video. Siyabonga. Ya sanibona mfethu njani? Igama ngusiyana waZulu eMelmode. Ngale lokho itrend kakhulu la ku Facebook kodwa konke nje ama social platforms engibona sengiyatrenda. Mfethu lento le ayihlangane nami angiyazi. Ngowase Melmode ivideo yaseMpumalanga umuntu nje angazi noma anginayo nentombi ke wasiphatha. Manje ngathi noma intombazana noma umuntu wesilisa wapost isithombe sami. So mfethu ibhlungu lento le angiboshiwe wasiphatha ngisekhaya ngazi ngize ngiboshwe. Ever since Friday ngiqala ukubona isithombe le post le lokhisi trend la ngithi siya trend khona lokho kodwa ke angiboshiwe ngisekhaya ade ngidlela ntsholo belima la ekhaya nje. So guys bafethu ngiyacela lento must come to an end ngoku ngoba manje bafethu ngiyangilimaza kakhulu isifundisa sami nesimosha kakhulu. Ngiyathuka manje ngithukelana angazi lutho. Anti abantu abafuna ukuyilandela ke into ukuthi iqiniso kangakanani. Ngiyanifika ifeni bona into senongithuka ke ngoba ngithuka nje. So guys ngiyaxolisa kakhulu. Ngixolisa nje ukuthukweni ngixolisa isithando manje seku right. Sifika la nginyanyisa khona lento le ngoba sengize ngicabanga ukuthatha inyathelo. Uma ngingakubona ucomment into engayiboni kahle kufanele ngihambe ngibophise ngoba uma ungabi nebhadi umuntu engikwaziyo engizokuba lula ukuthi ngiba neaccess ema contacts wakhe. So that even lapho ngiyovula icase kube ukuthi ubona usofonela usende notification number ukuthi wenza uattend and for lokho ke uzona ngizami ofana ngikhokhele so first ngiyaqolisa